Shasha mfethu, ngicela silungisana naye sangikhada kwinongoma FM. Fafabolane, yindaba unganokho emnyango. Hhayi ngibona kuvuliwe nje vele emnyango. Usebenza kwinongoma FM, we play you listen. Shasha King. Nami ngiyayilalela ngo-6 ntambama uma kumgqibelo. Hhayi na, ayibona. Hhayi ngiyayibona. Manje mhlawumbe ayifuni uku-ona macabanga nje ngaba amalinji. Ngisayiqaqa nje yabo. Ngingakayilungisi mhlawumbe 150 ngoba imhlophe yabo kumele ngingayingcolisi. Hawu mshitha. Ukuthi ngiyibukeke phakathi mase ngiqaqile. Mhlawumbe nje sizothi 100 rand. Hawu lo mshitha lana. Ukuthi ngiyilungiseke kuzoya ngokuthi inani phakathi kodwa mhlawumbe kuzoba ngo-500 kanje. Hawu mfethu. Kanjani manje? Hhayi sekukonke ngoba uwena ngoba usebenza kwinongoma FM. Mhlawumbe ngizothi 700 sekukonke ngoba usebenza kwinongoma FM. Hhayi ngeke mfethu, hhayi ngeke. Hhayi ngamane kuyebo ndoda hhayi. Phela uma ukuthi uyakhala nganginikeza i-interview ngoba usebenza kwinongoma FM ngoba ngiyacula. Oh anginankinga, ufuna i-interview kwinongoma FM. Ngingakujabulela nami ukuthola i-interview kwinongoma FM. Khona igqomu lami engizolikhipha nje maduzane. Hhayi anginankinga mfethu. Ngomgqibelo mfethu ntambama ngo-6. Trap party kwiqom kwakhala abantu ngathi ngedefa ngibazweli I'm the future nigga state banqaba ukusiplug kanti abazi wireless kwalinda izwi lapho engiphuma khona